ngakho lokho kwangithinta kakhulu emoyeni ngoba mhlambe khona abalahlekelwe ithemba la kanti mina ngenzela kona uShembe kukhulu hleze bengamubuyisela ithemba ngakho ngizokhokha inkomo kaShembe ngizwe kuthiwa kunenkomo ekhokhwayo ngibaleke kakhulu kwemekushumayelwa angithandathanda ukushumayela namhlanje futhi ngishumayela ngizokhuluma nje uShembe angenzela kona mhlambe khona engamvuselela khona ongamnika ithemba lokho engizokusho ngiyacela ningihlabise nje izoba lothu verse ehlabelo 151 lebongeni bantu nonke ngifunda eUKZN eScottsdale bayazi intsha kuhle ngoba inkonzo yethu bangu-2013 baNazaretha ujatshulwe ngifunde enyuvesi kwazi ukuthi ekhaya ngiyaqeda bengifonela nje ugogo khona bangubani la ngaphesheya wayijabula kabi ngifonela ngiseyunivesi esazi ukuthi hawu usezosebenza ngako-May April lapho yenza ifundo zokugcina angenza i-third kanti ngizoba nenkinga ngangabuzi nje ngathola isapho e-university-ke umufunda ukuluthola ithuba lesibili umufeyilile wafeyila kancane ngafeyila amaNazaretha kodwa kancane ngathola nje 48 lapho i-pass mark 50 ngashoda nje ngamabili amamaka ukuthi ngazi ukuthi nami ngonyaka ozayo ngiyagqoka ijazi amaNazaretha angiphelela wonke amathemba kwaphela kwaze kwaphela nanokuthi konje khona ubaba kuthiwa UNyazi bezulu amaNazaretha ngadideka ngoba nebhasara ngiyitholile nawe ngiphiwe UNyazi yasho wathi hayi wafika la usiyaxosha amaNazaretha ngikhuluma ngendaba yami uShembe angenzelayo wathiwa nje kwakhona okufeylayo siyakhipha kule bhasari sizozibonela ukuthi uzokwenza kanjani ngoba sikunika ithuba wena awuzimiseli kanti amaNazaretha kuzoyenza indaba enkulu UNyazi lezulu lize enhlanhleni bangu-2013 ezongikhumbuza ababekhona lalikhiza izulu ngalelo langa inkosi yafika nje ifike usuku olulodwa ngalungisa amaNazaretha ngasuka enyuvesi ngathi ngiyakhona enhlanhleni ngoba lo mlungu lo walesifundo uprofessor agama Prof Trevor Hill wayishilo ukuthi wathola ithuba lesibili ungabhali kwakubhala ngoba ngeke uphase bamazika abafunda eUKZN ngisho kuthiwa awiwenzi into angiyenza kodwa uma ufunda eUKZN uyezwa ngoTrevor uyafeyisana nje kakhulukazi umnyama njenganathi nje sadalwa sebamnyama umuntu omnyama nje wakufeyilisa izwi lakhe aliphikiswe ngathi ngitshela abangani babathi hayi bangani bami nami linda kuba unyaka ozayo uqala maphansi namaNazaretha ayekhona manje ngwasho ngamagama oba nizowazi sasifunda nawo ekhona nawo aphinda amaningi namlungu nandiya nani salithola ithuba lesibili
Mana zethi inkosi yafika enhlanhleni ngasuka ngaya khona ngathi angeke ngenze lutho ngenkosini uNyazi namhlanje ngiyalisaba impela kepha ngizolitshela usizi lami. Ngathi ngifika eNazaretha awuzavunula insizwe engihamba nazo. Thina ke la ekhaya siyawuthanda umgidi. Ekujabuleni nje umgidi uyathanda. Ngayiphatha imvunulo kodwa ngathi cha ngizoyiboleka abakhona mina ngeke ngivunule. Zathi sevunula insizwa lezithi imthetheleli wezone sekushiya ithuluza ayingashiyi ingqondo. Ngathi ayingeke ngizogida ulayini owodwa ebese ngiyonikela. Angazi lento angazi ngibone ngisho yenzima. Angazi umqondo oqhamukayo. Ngase ngigqoka ngempela ngashona ezantsi ngikhuluma amaNazaretha into eyenzeka kumina. Ngase ngishona ezantsi amaNazaretha mengifika ngagida ulayini owodwa kwamnandi. Ngashaya isiqomu kwamnandi. Ngafuthi imbomende ngashaya icilongo. Hawu inkosi yavele yehla ngemoto isizovale. Bonakala. Asi inkosi ngibusise yahamba inkosi yakuyile eBuhleni. Nazaretha abantu bajabula mina nje ngixoxobele. Sibuya nje angizange nala euniversity ngabuyela ekhaya ngathi ake ngilale ekhaya. Ngabuya nemoto yayiza le ekhaya lami ngafike ngalalela ngathi nje angixobekile ngaye ngifunde kwakufunda. Kanti mana sengizothi ngilele ebusuku yenzeka indaba enkulu. Kuthiwa la ekhaya siphuphi. Kuthiwa siphuphi la ekhaya siba nebonakaliso. Ngisho ukuthi ngangiphuka. Ngaba nesibonakaliso uNazaretha ilele bathi ngibinela khona enhlanhleni bengifika ngifica inkosi uNyazi lezulu ngaphakathi epulpit ivalile bonke nisebeyajikiswa kasekho savumeleke ukusondela enkosini ngafika sengikhala bengifika ngikhala ngafika ngaphosa uPatranda ababili sengisengokhulunywa libona ngcono inkosi yavele yavuka ngiqhweka thoza uNazaretha ipulpit yasenhlanhleni lelincane ngalezo khathi elincane kakhulu 20 ngikhumbula hlala elincane kodwa ngathi inkosi mingiqhweba ngena ngaphakathi ngafica ihholo ngakazi ukubona awulibona udonga oluseceleni awuboni sigcinaphi ihholo kumhlophe nje ayikho into engekho la Manazethu uShembe kuthowehla nakho konke lokho ngicela sikuthenge ayikho into oyicabanga emhlabeni ngishiya izandla zabantu sikhona nje ukhona finish ukhona moto ukhona ayikho into uShembe angenayo uma uguqela phayana uShembe uthatha kuyena akaceli Nazaretha ngathi sengifikile ngathi ngisathi ngiyachaza sengiyasaba sengingenile manje inkosi yakhuluma igqoka umjivo omhlophe nesigqoko esimnyama ekuyakhombisa ibinikelisi isikhuluma ngaqala manje ngashaya amalini ngathi baba wathi khuluma ngakhuluma ngasho ngathi nginenkinga ngachaza ukuthi ngimchazelile ukuthi nginesifundo engizosiphinda ukusibhala kepha ngiyazi ukuthi ngeke ngisipase ngoba washo ngathi siphase wavela uShembe hawu usho lokho wayi mina nginalo lelo phela Nazaretha angayizwa indaba ngayibona indaba enkulu wathi uNyazi hawu mina ngina wonke lawo maphepha wathi vula la ongikhombisa into engathi ibhafu uthi ngivule ngayivula wathi faka isandla ngasifaka ngathi ngahwalaza ngibuyi nalutho uShembe unako konke kodwa ngeke uthathele uShembe unako konke kodwa angiqinisile ngeke uthathele Nazaretha ngathi ngifaka isandla wathi ayihlehla wafaka isandla nobuya nephepha wasukuma nalo wayesenginothi mi ngase ngithatha leli phepha ngafunda Nazaretha ngafunda idate yalelo suku esibhala ngalo ngafunda igama lesifundo duration isikhathi yonke ngabona ama questions ayingathi ngeke ngathi baba manje ngoba ngisephuphweni nje ngizokhumbula kanjani bengivuka Nazaretha ngayibona indaba enkulu ngithi angikhokhi inkomo kaShembe isihlambe uyakhala nje mhlambe usakulayini mhlambe uzothi usufika uphumuye kwabanye bese uyachithwa Nazaretha uShembe unakho konke wathi ngithi hamba mfana uzophasa kusho mina Nazaretha wangathi uyangiphusha bese esho njalo uma ngiphusha ngafika ekhaya mengifika ekhaya into eyangixaka ukuthi ngazibona ngilele kwangathi ngingena kumina Nazaretha engathi uShembe sinamthanda ngangena kumina bese ngingena kumina kwase kusekuseni ngase ngitshela ugogo wayikho intakazi wazi nje ukuthi uyesabeka wazi ugogo uyesabeka usephasi usuqedileke emzukulu ngathi usho kanje izalwazi ziyamthemba uShembe zihle izalwazi ezimthemba zihle izalwazi ezimthemba uShembe ngiyajabula nje ngifisana nani ngane ogogo abamthemba uShembe Nazaretha lafika usuku zahamba insuku lafika usuku lokubhala siyafika sasisilapho ko95 if ngikhumbula kahle ngoba ngayibheka ilist ngabona student number sama ulapho 95
lafika usuku maNazaretha hawu iphepha angiliphuza angiqala ubhala iphepha elilula kanje emhlabeni lo ngaqala ngishela ka grade 4 lalingelula kanje ngase mengiqeda ukubhala ngabeka ipeni ngathi ke Shembe wena waqamba manga ngathi Shembe ngoba ngangixakekile maNazaretha ingekho umngani ngisho abangani bathi ngibuye ngonyaka ozayo bena bephasile bona kulula kubona ekhaya bazi ukuthi ngithini ekhaya maNazaretha zafika wadlula ikhathi abuya ama results ngaphasi maNazaretha uma ngibuza ngifonela abanye sasibhala nabo bathi mfethu hawo njengoba yishilo yazi lento ayiwaqamba manje ayekho noyedwa ngisho ndiyamlungu sikona into ibani kuze kube namhlanje ngisho ubuhlungu namaNazaretha amanje mhlambe ke mesinamathemba amaningi mhlamba ngazi noma bathe ngiba abantu abanye yini ngiyangathemba uNyazi aphinda amaNazaretha baphinda abantu mina ngize ngaqala ngasebenza abanye besaqedelela ingakho maNazaretha nje hilolo Nyazi nje hilolo Nyazi nje hilo hilolo Nyazi lo anginje